sihlale sibathe kanti lena masisafula umfowethu usakomlalisa lena waqatha-ke ifoni yami yawela phezu kombhede nasemlalisa. Okay. Suke sithi ngifuna ifoni manje nasi ngithi ngifuna ifoni sikhumbule ukuthi hayi ifoni nangithi ngiyagubhuka ngibheka phezulu ngofuna ifoni fica umalume phezulu umfowethu phezulu hawu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So usivakashela ubhuti namhlanje nakanjani ikhona lento abamgila ngayo kodwa ke sizozwa ngayo ukuthi ingabe uzeleni la ekhaya namhlanje. Sabona kanjani? Yebo sisi. Uyaphila? Hayi ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nala usuwakhona. Isibongo ngwakasangweni igama nguQiniso. Uqiniso. Okay, usuka kuphi? Ngwaseswazini kodwa ngihlala eMaritzburg. Uhlala eMaritzburg manje? Uze nini la eMaritzburg? Kahle hle ngiza ngokuzovakasha la Maritzburg futhi khona omunye wabomalume bami osebenza khona. Ngiza ngokuzovakasha kuthiwa ukuthi mhlambe ngi-full time akhona. Hayi ukuthi usebenzela la. Hayi ukuthi ngisebenzela khona. Alright. Ngicela ukwazi ngempilo yakho-ke ukhule kanjani? Bekunjani ekhaya? Bese njani nje isimo emndenini, ama-siblings obukhule ngaphansi okhule nawo nizalwa nonke ekhaya, beniphathene kanjani? Binjani imfundo yasekhaya? Mhlawumbe zikhona yini izinto oyisola ngazo kuze kube namhlanje ekhaya? Mhlawumbe urongo wenzeka uthile ukuthi akukazi kuze kuxoliswe noma mhlawumbe uyancoma ukuthi hayi mina ngikhule ngi-right ekhaya and nanoma kuthiwa ngibathola abantwana ngibakhulisa ngale ndlela le engi-right ngayo ngakhuliswa ngayo nami. Ngicela nje ukwazi ngemvelaphi yakho. Mina ngiphuma emndenini lapho khona siba u-2 umama nobaba. Kufana nentombazana mina omdala bese kuba kule ntombazana encane. Okay. Manje-ke sathi-ke sisebancane-ke ubaba wasishiya wahamba sasala sikhuliswa uma. Okay. Mina nje uthando lobaba ngilazi ngize ngaka nje ngazi uthando loma kuphela. But ubaba ukhona uyaphila udla amabele. Ngiyambona nokumbona ukhona siyahlangana nasemgaqweni. Okay. Mhlawumbe ngabe kwenzakalani? Angazi kwenzakalani because ngangisesemncane mina akasishiya yena but siyahlangana naye. Uma akaze achaza ukuthi ithini into? Uma akachazi lutho. Nawe akwazi uzombuza. Ngihlezi ngimbuza nedi nje bathi hayi ubaba vele yena umuntu okade engelungu. Okay. Kanti bese noma ngikhula yebo kona ngangisemncane but izinto ezaziyenzeka ngangengizwe kuhlezi kuba nomsindo nje mayelana nendaba zobaba. Okay. Baba eshadile? Wayemthethe. Okay. Ngoba nokuhamba kwakhona nje ekhaya akahambanga ngesihle. Okay. Wahamba nje umuntu uthi uye esitolo nje uyabuya. Kanti sokuhamba kwakhe? Kanti sokuhamba kwakhe isiphelane-ke lapho. Ikulimaza kanjani leyo nto le ekuhambeni isikhathi usuqala ukukhula ubone ukuthi okay ubaba akekho khona makuphela kodwa ukhona uyaphila hhayi ukuthi mhlambe wadlula emhlabeni ukhona uyaphila. Ulimale kangakanani? Ngilimeze kakhulu leyo nto leyo. Ngize ngifise kubungathi yazi ngcono kube kuthiwa mhlambe ngikhula kuthiwa ubaba washona kunekuthi ukhona uyaphila. Kwakungcono kube mhlambe kuthiwa washona. Manje ngizizwa ubuhlungu kakhulu ukuthi ukhona uyaphila. And lo muntu uyakhona uku-afford izinto. U-right empilweni? Empilweni u-right kuneplazi lomuntu ekhaya. Okay. U-right. Mhlambe uma uhlangana naye ukumbona ekujabulela ukuthi uyakubona noma iyazibana engazuthi ayazani noma mhlambe mekujabulela nje akuphe something njengendodana. Kudependa kuthi kanjani. Yabo uma ngabe siphambi kwabantu. Hayi lapho uyaba nako ukungijabulela mhlambe nakanayo imali emaphaketheni ayikhokha nginike. But nakwenziwa kuthiwa mhlambe sihlangana so-2 mhlambe akunamuntu. Mangingambonanga mina kucala uzovele sana shaye ngathi akangibonanga. Kumele kuze kube mina ngibona kucala ngambe ngimbingelele. Yo. Njalo futhi
noma kwenzekile mhlambe ufice kuthi angimbonanga yena ungibonile mina ngimbonanga ngalenye ilanga uzoqhamuka sethi hayi ngakubona kepha wangibhacela uzanga kumina Hawu. Lapha Athathe- umbona ngempela. awumbonanga ngempela but iblame ayithatha ayilethe ngakuwena afuna kwenziwe nomuntu wrong Usisi wakho uzizwa kanjani ngobaba? Eish, Mhlambe menike nixoxe nje nihlalele. Ukathini? imzisa ubuhlungu kakhulu leyo nto leyo cause yena njengalokhu umuntu wesifazane kusamele akhulu ahambe naye emendweni Yes. uyawadinga amagama azowatshela ubaba before aphume then beside nje kwamagama uthando lobaba lubaluleke kakhulu kumgcoka kuthi unakekeleke kube nothando unless ke mangabe lesimo vele siyabheda kuthiwa mhlambe ke bashona So-ke asike sivele sihlala phezu kodaba olufikele. Bagila ngani? Kwenzakalani ithini into? Eish, Uliqale nje eqaleni ungilandise nje ube nesineke nami because ngangingekho ngisho understand. So ngixoxele nje because angazi lutho. Kwenzakalani? enye ilanga sasisihleli-ke sinabangani bami kwachamuka omunye umngane wami oyedwa sihleli siwu-2 kwachamuka omunye umngane wami oyedwa shodwa lapho sasesiba u-3 umngane wami-ke yena hhayi-ke baphuma ekhaya lapho khona kungathi cishe kabukeka uhlala nomalume wakhe Okay. asitshele ukuthi hhayi umalume wakhe ukuthi uyasi-invite ufuna ukhosta i-house party Okay. hhayi singabi nenkinga sithi sizawuvela thina sithi uma siyabuza i-date nini bavesane basitshele ngento eshesha bathi hhayi into yakusasa lesikhuluma ngayo sithuke sithi hawu bekusele ungashongani bathi hhayi ningawari akekho ozokhokha umalume ethe yonke into kuyena Okay. hhayi sivesane sijabule-ke nathi nabafowethu ukuthi hawu cishe-ke siyabhekeleka sihambe-ke siye-ke kalo malume nasifika lena besiphuza-ke vele safika siphuza nasifika sifica umalume vele uthengile amabhodlela lapha kwezinye izinto engingazange sengiyiphuze manje omunye walabangani bethu lapha wayese-blackout wathi naka-blackout-ile u-blackout usengacala ukuphuza lo tshwala balo malume u-blackout iswayilube esichamuke nawo athi umalume hhayi mthatheni nomfake nale kamero ngale ayolala umshana Okay. azokhululeka sithi nasimcukula abambe ibhodlela lakhe naye sihambe simbeke ekamereni nasimbeke ekamereni sibuye sihlale sithi room sijabule siqhubeke siphuze asuke aphuma umalume singamboni singanakile sihlale sibathe kanti lena masisafukula umfowethu siyakomlalisa lena waqatha-ke ifoni yami yawela phezu kombhede nasemlalisa Okay. suke sithi ngifuna ifoni manje nasithi ngifuna ifoni sikhumbule ukuthi hayi ifoni nangithi ngagubhwa ngibheka phezulu ngofuna ifoni fica umalume phezulu umfowethu phezulu hawu athi ziza umalume avesana adonse nanami athi nakangidonsa-ke afune-ke nami ukungigibela nhlanhla yami-ke kunaleli bhodlela esichamuke nalo ekuqaleni Yes. lelisele lapha qoshe leli bhodlela ngivesane ngilidedele ekhanda hawu malume ngaphuma ngabaleka ngathi nangibaleka angimtshelanga nalaba abanye kusekwenzakaleni because ngase ngisaba ukuthi Ukhuphuke wedwa vele. ngavesane ngaphuma ngahamba kwathi ngakusasa ekuseni bavukele endlini shothi bangifuna bangangitholi umalume ngamsheculekile-ke nangimshaya ngebhodlela ngabaleka-ke ngangitshela ukuthi ufile-ke mina that's why ngethuka kakhulu ngabaleka vese ngangitshela ukuthi ushonile wathi nayivuka wathumela umshana wakhe ukuthi akahambe ayongibiza ufuna ukukhuluma nami athi nakafika umshana ngibathe ngabuka mina ngeke lento engiyibonele ufuna ukuyoyenza kumina lento angitshela umshana straight vele bekamthumela ukuthi azongicela straight athi umshana hayi uthi umalume ngizocela uzomana akukhokhela ngithi hayi ngeke mina okay ngingahlala ngingayisho lento engiyibonile but hayi ukuthi ayenze kumina ngathula nokuthula but hayi kuthi ayenze kumina athi hayi nizokukhokhela ngithi hayi nani yini afuna ukuyenza kumina athi umngane wakhe inkinga ukuthi umalume akakholwa ukuthi wena uzosuka kuyekela uzobe sayikhuluma kanti nakazoyenza kini noyi-2 lento Hawu. uzokwazi ukuthi hayi uzokuba nesiciniseko ukuthi akekho ozokhuluma lapho ngivesane ngibone ngithi hayi nani ingifake ebungozini-ke lento lena Kanti umalume akashadelwe yini? akashadeli umalume Uhleli yedwa nje. uhlala nomshana Oh, kodwa umshana sekayichaza lento usisho ukuthi umalume wakhe wathwala ngabantu besilisa Oh.
That's why bahlala bowu akekho wesifazane. Yo, Manje shothi nemshana uhlayibona lento ebonwe ithina lapho. Shothi uhlayithola naye. manje hey my. Manje umshana yini abize nina? Ubefuna uthi Shothi besidayisa. Besidayisa. nike nazo yibo. Emva kwalokho ngoba umshana kubuye ngazi ukuthi uyayazi lento nje into aseyijwayele use right ngayo. So mawusuthola ukuthi kanti nawe uyazi anixabananga yini? Saxabana. Ukumbona namanje. Siyambona but nje asisahlali naye. Lo omunye wekade sekamereni umfica umalume ematasa naye. Wathi mevuka lapho wathini? Wevuka iqiniso wagcina litholile. Wagcina litholile iqiniso. But akatshelwanga mina ngazi ukuthi watshelwa ibani kulaba futhi bebasele. Umalume wazazaboshwa. Umalume akazaboshwa. Akazaboshwa. Kwagcina kuthiwa nje kulungisa indaba kuthiwa kumele kulungisa indaba kwemaphoyiseni. Because yaze yafaka ngisho abazali phakathi le ndaba but angazi kuphelele. Yavesane nje yathula nje. Yathula nje. Ngiyayibuza ukuthi kuyangani ukuthi ivesane ithule because umalume kumele aboshwe waganga. I-rape lena. Yes, i-rape. I-rape. Kangile umalume but ivesane yathula indaba. So mengenzeka umalume abone le video, yini ungafisa ukisho kuyena? Kuyena? Ukuba nje ukuthi njengoba amthumela umshana ukuthi asho ukuthi mhlawumbe noma akamthumelanga bese kayishela umshana ukuthi umalume wathwala. Ukuthi lento eyenzeka ayisiyo yini. Ayithandeki. Ingozi. Yena umshana bakazi bamenze lutho. Ingozi. Njengoba behlala bobabili nje. Noma uthula afuna ukukhuluma lutho. Anginayo isho but nginawo ukusola because angeke uhlale nomuntu ngihlale noba Ngeke uhlale. Vele nginawo ukuthi mhlawumbe ukuthi umshana uyayifihlela yena ngokwakhe. But nje vele iqiniso lithi ngeke ahlale. Nakabe uyakwazi ukumazela ama secret ekuthiwa ngabantu besilisa enoyikhokha nemali. Umshana yena usekwambona nentombi? Ngisengazi. Awukazi. Ngisengazi. But ngazi bangani bakhe. Unabangani abamantombazana but yena akanayo intombi. Kuyasolisa-ke nokho. So mekwenzeka umshana ayibona le video and njengoba andayisa nje yini ungafisa ukusho kuyena? Ukuthi lento ayenza ayilungi. Izomlimazisa ngabantu because ingozi lento. Ngoba omunye nje asimazi ukuthi uThabo lapho khona uxabangana kuloko kwenzeka manje kuyena. Ingozi yento ngoba kwanaye akaphephile. Akaphephile. Ngoba mhlawumbe umalume vele kudala acala kuyena. But noma ngabe kuthiwa kudala acala lento izogcina imlimaza ngoba mhlawumbe nangaze avelelwe namaphayili. Izomlimaza lento. Ingozi. Akayiyeke. Mhlawumbe uke wenza nje i-research ngokwakho ubuza ngalesi sithwalo lesi ukuthi siyinto enjani? Lesi esidinga nje ubulili obufanayo. Anganginemanga ngisengazi ngisenze but ngiyafisa ukusenza. Hayi nethi ngiyafisa ngizosenza vele. Ngiyafuna ukwazi ngalento le. Ngiyafuna lokwazi ngawo. So inhliziyo yakhe injani manje? Ucabanga nje sonke lesigameke senzeka sekudonswa nawe usuyamlimaza ngebhodlelo ikhanda. Uzizwa kanjani ngayo yonke lento leyo? Mhlawumbe usekwadlula usupholile so right njengoba usukhuluma nangayo lento noma still udinga mhlawumbe i-psychologist? Ingizisa ubuhlungu lento because kulaba fowethu bebesinabo lena abanye baba bangikholwa ukuthi umalume ngamshaya ngebhodlela ngabaleka. Bayitshena ukuthi mhlawumbe ngamshaya bese kavisana acalile ukungenza leyo ukwenza lento. Yangilimaza leyo nto kakhulu. But ngibese ngibane kuyitshena ukuthi okay because iqiniso ngalazi nekwenzakalani bese ngibane kuyiduduza ngaloko ukuthi okay ukuzolunga ngiyazi akangilalanga lo muntu ohlulekile ngiphunyule emlonyeni wengwenya lapha. Kwaba mhlawumbe uthola ukuthi njengoba umalume wazile ukuthi ubengaqali ngani unakho ukuyenza lento njengoba umshana asho. So uthola ukuthi kunomuntu ozobuka le video le and naye uthola ukuthi wahlukumezeka
ngaleyo ndlela engenawo amandla ukuthi azilwele because uphuzo seligcwele emzimbeni, imizwa idakekile, akasekho right, akanamandla, but uthola ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalani, noma akabonanga, uzwe ubuhlungu mhlambe esephapheme, ese-right, utshwala seliphelile egazini. Uthola ukuthi akakadluli kuleyo nto leyo, namanje samhlukumeza and uyasaba ukukhuluma ngayo, uyasaba ukuphumela obala. Ungafisa ukuthini kulowo muntu? Hhayi, into engingayisho nje ukuthi yebo kona kuyasabisa but ungesabi ukukhuluma. Ngoba angazi mina-ke ngiswazi baye bathi-ke ngesiswazi engakhali ifele emhlane. Lokhu kusho ukuthi uma ungakhulumi, uma bathi engakhali ifele emhlane basho ingane ukuthi engakhali izoshona, sho ukuthi ihleli kabi emhlane. Lokhu kusho ukuthi naye loyo muntu loyo noma imphatha kabi into lapha khona akayikhulume lento azokwazi ukusizakala. Ngoba mhlambeni walimala mhlambeni thizeni nedi kusengabonakali mhlambe indlela singakwazi ukusizakala and nokuthi nabanye abantu nabo bakwazi ukusizakala. Kungabi ukuthi mhlambe ena report zosizakala abantu. Ngiyabonga kodwa ukuthi ukwazile ukuphumela obala ngayo yonke lento le. Ngiyathemba ukuthi inhliziyo yakho izophola, ube right nje, ungasolokhu ubuyelwa imicabango yasekuqaleni, isidingo singekho. Ngibonga isikhathi sakho. Nami ngiyabonga isikhathi senu sisi. Mbuke lapha ekhaya, ngiyathemba ukuthi nizwelile nani ukuthi kuhambe kanjani. Kahle kahle akuyena owokuqala ubhuti exoxa ngaso lesi sigameko lesi, ukuthi bathengiswa abangani kubantu abathwele isithwalo esikanje sobulili obufanayo. So baningi bahlukumezekile. Ngiyazi ukuthi niyazi ukuthi akuwona wonke umuntu othanda ubulili obufana naye. Zikhona iy'nsizwa ezithi hayi uyozobhubha umhlaba, mina ngiyithandela nje abantu besifazane. Bakhona nalabo othola ukuthi bathanda ubulili obufanayo, kodwa kufanele kube ukuthi kuvunyelwene, hhayi umuntu azokwenza into ayithandayo phezu komzimba wakho ngoba nakho ethemba ukuthi kugcwele i-drug emzimbeni. So angazi ngingathini kumuntu osafisa ukuyothwala ekubeni ezwa ukuthi kuhlushekwa kangakanani ekuthwaleni. Yes, imali iyatholakala ngokusho kwabo, kodwa baningi abantu basuke behlukumezekile. Abanye bayashona, abanye bahlala ney'londa ngenxa yokuhlukumezeka kwabantu abazicabangele bona kuphela ngoba nakho befuna iy'mali, kodwa bezohlukumeza abanye abantu emaceleni. So ngiyacela ukuthi siphathaneni kahle. Ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.